Uma sibuyela KwaZulu-Natal umkhandlu dolobha iTheku nongowesithathu kwemikhulu kulelizwe usuqhamuke nohlelo lokuthuthukisa umnotho oluhlabahlosile noluzokwelekelela amabhizinisi akhahlamezeke kakhulu emva kokuqubuka kwe-COVID-19. Lo mkhandlu ulahlekelwe ngamabhiliyoni amarandi ngenxa yokuqubuka kwaleli gciwane, kanti kunabantu abaningi abasuleleke nge-coronavirus esifundazweni. Kuthenya kulomkhandlu dolobha ohlala unomsindo njengoba ezinye izingxenye zedolobha sengathi ayikazi inhlobo esebenze njengoba kuvalwe nje amabhizinisi abale izindodla zemali ezilahlekile. Ukuvalwa thaqa kokusebenza kwezinto ezweni kushaye kwezwele emkhakheni wezokuvakasha, ezokwakha kanye nesemkhakheni ukhiqiza impahla. COVID-19 and lockdown has had a catastrophic effect on the economy of the country and the world. And as a Thekwini municipality, we are anticipating that approximately 320,000 jobs will be at risk at the lockdown as the lockdown continues. Umkhakha wezokuvakasha iwona onezisebenzi eziningi. Le mboni inxenxe izivakasha ezizigidi ezisithupha esifike isihlale ngonyaka, kanti 1.3 wezivakasha zifika usuku zihambe nokufaka izigidi ezingamakhulu ayisithupha emnothweni. Okuseqhulwini kulomkhandlu ukuvikela imisebenzi kanye nokwethula imithwalo emahlombe abathile ngokuthi unqanyulwe izindleko ezifana namanzi kanye nogesi. To boost rural township and informal economies, which is at risk of shedding over 207,000 jobs, will identify and assist all informal enterprises who could not access the 2 billion made available by the national government. Abakhokhela ukusebenza izinto ezihlinzekwa ngumasipala abasemuva ngokuthi bakhokhe bazonika isikhathi sokuthi bakhokhe umoya njengoba inzalo ingeke ifake esikweletini sabo kulesikhathi. Indaba yeSABC ngo-Ayanda Mhlongo eThekwini.